Namhlanje into engibeka lana ukuthi ngifuna ukuzoxolisa kumyeni wami. Sihlala ndawonye ngishadile bengihlukumeza engishaya then ngakhulelwa ingane yakhe nga-decide ukuthi ngiyikhiphe. Ngibingelele babukeli beVumani Film lokhuluma uVumani wale kwamhlabela inganawusonini madoda le phansi emangozi kodwa ke asikho lapho. Namhlanje nginosisi la sisi wami ngiyathemba ukuthi uyaphila namhlanje. Yebo ngiyaphila. Uzothi nje ukusho ukuthi namhlanje yini ekubeka la kwiVumani Film ulandisa ababukeli. Namhlanje into engibeka lana ukuthi ngifuna ukuzoxolisa kumyeni wami. Ngifuna ukuzoxolisa ngifuna ukumtshena futhi ukuthi engasangishayi engasangihlukumezi then bese siyabuyelana mina naye yebo lokho kuphela. Ngabe siswami ulandisa umbukele ebukele laphana njengamanje kwenzakalani phakathi kwakho nomyeni wakho noma bekwenzakalani khona umbukelo oqala ukuyibona le video la ekhona? Kahle besihlala ndawonye ngishadile sishadile bengihlukumeza engishaya then ngakhulelwa ingane yakhe ngabona ukuthi angeke iphatheke kahle lengane nga-decide ukuthi ngiyikhiphe nga-decide futhi ukuthi sisihlukane mina naye. Ingabe mhlambe ukhipha ingane yiphi ingane ukuthi ngeke iphile kahle ingane le wawuvela unayo kube khona ingane enye kade uvela unayo okuyeyakho then wakhulelwe yakhe yiphi engeke iphile kahle ulandisa umbukelo obukele? Le yami nayo yayingekho right so ngangibheka ukuthi enye ezoqhamuka futhi nayo kushuthi ngizoyihluphekisa njengale eyami ngedwa nothi naye eyami isakhona ngihlala nayo. Imake uzoyihluphekisa kanjani mhlambe ngokulamba noma mhlambe ngani kwakwenzala konke nje ngoba angithi ubengasanginaki umyeni wami ephuza imali ephuza utshwala yabona nje efike edakiwe njalo nokuthi nje ingane izokhula phansi kwesimo lapho ibona khona abazali bayo belwa sixabana njalo engishaya ngihlukumezeka ngangibona ukuthi leyo nto ingane izokhulisa kabi. Ingaba ucabanga ukuthi mhlambe emva kokuthi ubulala ingane yakhe kuzoba nzima ukuthi akuxolele noma nibuyelane? Ya angeke kube lula kona ukuthi mina naye sibuyelane ngoba sesike sahlukana nje ngoba ngizofika namhlanje ngizocela ukuthi sibuyelane angithi besihlukene manje angiboni ngicabanga ukuthi useqhubekile nempilo yakhe ngicabanga ukuthi nje akasekho lapho kumina but ngizoyihlulekela mina. Ngabe mhlambe kuhamba kanjani empilweni yakho njengamanje la ukhona angithi wasuka la kade nihlala khona? Ngasuka ngavele ngayoyizamela ukuthi ngenza ama-fast food kanje ama-fried amagwinya kubo lokho ngiyabamba ngiyayeka nje nakhona kuhambi kahle. Yeah. Okay. So la ukhona wenze njani urentile? Yebo ngirentile. Awucabanga ukuthi mhlambe yini la ukhona yonke into ngoba urent kuhamba kahle imali unayo? Njengoba ngisho nje ukuthi ngiyabamba ngiyayeka akuhambi kahle nakulona ibhizinisi leli lami ngithi ngiyalizama akuhambi kahle ngizima kunzima ngoba nje ngiphinde nginake nengane yabona nje kahle ngisaxakekile nje. Wathi ubaba usebenza kahle lo wade uthandana naye awucabanga ukuthi mhlawumbe umbukeli uzothi mhlawumbe ubuyiswa ukuthi mhlawumbe uxakekile imali awusenayo? Angicabangi kanjalo yabo kahle ngoba ngibuyelana naye ngifuna ukuthi nje ngingawuyeki umshado naye ngizama ukumlungisa ukuthi engasazenzi lezi zinto lezi abekade ezenza ezokuphuza utshwala zokungihlukumeza mhlambe naye ikhona into ayifundile ngokuthi lezi zinto azenzayo zimbekephi manje or zimbekaphi. Yeah. Mhlawumbe umbukeli lapha mayebukela uzothi yindaba ungazamanga ukumlungisa ekuqaleni before nize nihlukane nje uzobulala nengane yakhe uyikhiphe?
Angeke ngazi nami lapho kushuthi ngacabanga ngokusheshsha ngicabanga futhi yabo ngidiniwe ngangasacabangisisisi kahle ngoba ngicabanga ngidiniwe nginokungisheshsha futhi kuyinto ekumele ngiyenze manje lento lena yebo. Ingabe mhlambe nisakhuluma nomyeni wakho? Asisakhulumi kodwa inamba yami usanayo. Ngiyabona nje mayipostile nami ngibona mengipostile kodwa nje ukuthi sikhulume asikhulumi. Ungathini isiphi isifundo ositholile kulento eyenzakalile emshadweni wakho? Isiphi isifundo ongasinikeza umbukeli umuntu wesifazane omunye lapha? Ukuthi nje yabongo njengoba mina manje ngiyayisola ngesinqumo engasithatha ukuthi ungasithathi isinqumo ushesha qale ulinde ucabangisise kahle then mase usatha ke isinqumo usocabangisisile kahle ngoba ukuthatha isinqumo ngokucabanga ushesha uzokwenza izinto zakho zingabi lula yabona nje uyisole sowenzile usole ukuthi into futhi engeke isajikeka futhi leyo suyenzile njengami nje engakhipha ingane and manje ngiyayisola ngokuthi ngayikhiphelana ingane engcono kube ngasave yona mhlambe ngihlukane naye kumyeni wami lo engahlukana naye ingane kodwa ibihleli kahle. Babukele emakhaya usisi wahamba wayothenga amaphilisi ukuze akhiphe ingane waqamba amanga kumyeni wakhe wathi ingane ube ne-miscarriage. So sisi wami awucabanga ukuthi mhlambe yonke lento le emndenini bese bayazi bonke emndenini manje noma bayazi? Bayazi. So awucabanga ukuthi mhlambe sunesithombe esibi mhlambe emphakathini kubantu na kwamanye amalungu omndeni? Ngiyazi ukuthi nginesithombe esibi ingakho ngeza nje ngazoshona lana ukuthi kwayimina vele ngangizblame kwayimina ngangizibona njengomoni ingakho ngavele ngayisho nje ngayibhadlaza indaba ngenzela nje ukuthi ngizixolele nami ngoba nami bengasazixolele ingakho ke kuthiwe nje mengabe mhlambe wenze into or isono uxolisa phela usho nje nami that's why ngaze ngazalana ngazoxolisa ngangabi nandaba ukuthi abantu bathini kepha unembeza wami ube wona opholayo. Yebo. Hey babukeli kubhlungu ukubona izwe lidunguzela kanje umhlaba uyaphenduka ngempela kulukhuni. So awusho njengamanje umbukeli mhlawumbe uzoyibuza ukuthi what if akakuxoleli njengamanje? What if akakuxoleli? Mina ngangixoleli ilapho esengizozama khona ukupholisa nje inhliziyo yami ngamukele leso simo ayobesisho noma ngabe angixoleli ngizozama ukwamukela ya ngoba nje ngizelana ngiyasibona ukuthi sikhulu isikhala sakhe kodwa uma ngangixoleli ngizokwamukela ilapho esengizoba ngishona ke ngamukele kahle ngikwazi ngempela ukuqhubeka impilo yami. Bungakazi mhlawumbe ufisa ukuthola omunye umuntu ke mhlawumbe? Akatholeki omunye umuntu akatholeki angazi noma ngabe ngithi ngiyazama mhlawumbe ukuthi ngithole omunye umuntu ngivele ngikhumbule yena nje yabo isikhala sakhe sikhulu kumina angazi noma mhlawumbe ngoba ngase ngimthanda kakhulu ya kanti manje bese ngithi ngiyazama ukuthi ngiphile ngihlukane nje naye ngingamthandi kakhulu but inhliziyo iyona ezilawulayo. Awucabanga ukuthi mhlawumbe mangabe niqhubekanile ngayithola sekulimaza ke ugcina uphela umphefumulo makuthiwa mhlawumbe akayeki ukuthi nicabane akayeki nokuphuza notshwala? Ngiyacabanga kodwa manje uthando yilona elizenzelayo ingakho ngithi ngizozama ukuthi silungise lento engayenza ngekuqaleni kwakumele ngenze ekuqaleni ukuthi silungise ngizozama manje ukuthi silungise nje ngayo yonke indlela esingalungisa ngayo ukuthi engasayenzi leyo nto ehlukane futhi notshwala. Ngiyakuzwa my sister awucabanga ukuthi ukudlisile ngoba uthi uhlezi ucabanga ngayo mhlawumbe khona into wayenza kuwena? Angeke ngazi-ke lapho angazi noma ungidlisile noma yini angazi. Babukeli kunzima and kuyanyukela ezinye izinto akumele uyithathe ngenhliziyo mazenzeka usheshe ukuthatha isinqumo sadiniwe kodwa siyabonga ukuthi waphumela obala
baningi ababulali abangaphumeli obala bayifihla. South Africa senithanda nonke, Africa yonke, ko Germiston, Gauteng, ko Soweto, KZN senithanda la around Durban, noma ngabe ukuphi, abanye bathi base America, ko Botswana, Swaziland siyanithanda, Malawi, Zimbabwe siyanithanda. Siyanibona lapha kuma comment bafowethu, konke okuhle abasepitoli, nonke nje bafethu la nikhona, uNkulunkulu abe nani. Siswami, ngiyacabanga ukuthi sizozama ukuthi simfonele ubhuti. Uke wazama mhlawumbe ukuthi uyokhuluma naye before uze la kwiVumani Film? Angikaze ngizame ukukhuluma naye ngoba ngiyasaba nje ukuthi uzothini, ngakho ngicela ngizoqala la engaqala khona vele ngizophinda futhi ngizobuya khona. Yebo. Kodwa yena mobuka besakuthanda mhlawumbe akazama ukukufonela. Akakazi zama ukungifonela, akakazi nje. Hey babukeli, nihlezi nifuna part 2, nami ngiyazama, noma abanye nibathuka-ke bagcina bangasabuyanga, yabona. So God is good. Ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi ukuthi sifone, umtshele konke okusenhlizweni yakho, yabona. Ngiyacela ungifayile inamba yakhe la, simfonele. Uzizwa unjani? Ngizizwa nginovalo, ngisaba mhlambe uzongitshena ukuthi usaqhubeka nempilo yena akasangidingi, yabo, or mhlambe uzothi usenentombi, yabo. Hayi, asibonge my sister. 246810 number 1. Any 2 keys to get this welcome turned. Hello? Hello. Yebo. Hello. Uyaphila bo? Ngiyaphila baba. Hayi ukuthi ngikhuluma nendoda la, i-ex, okade umyeni kaNomagugu noSipho, uyena lo? uMagugu. Ya, umfazi wakho baba. Hayi, umnikazi wefoni akekho kwamanje. Uyishiyeke nkathi siphuze. Oh, wena ubani wena? Umngani wakho? Hayi, mina ngumfo wakho. Oh, mfowethu nginomakoti wakhe la, khona into afuna ukuthi ayidlulise mfowethu, mhlawumbe ungakhona ukumlalela mase umdlulisela yona umfowenu. Inkinga ngokamnikazi. Yebo. Yebo. Uyaphila? Uyaphila mama. Ngiyaphila nami. Yebo. Uthi akekho ubhuti wakho? Akekho kwamanje. Yazi bengicela bandla ungidlulisela umyalezo kuyena ngoba ngifonile bengikhuluma naye. Uthini ke lo myalezo udlulisele? Ngicela bandla ungixolisele kuyena ukuthi usho ukuthi bengifonile, bengimfonele, bengidinga ukuxolisa kuyena, ngisho ukuthi ngiyayisola ngengikwenzile ngokukhipha ingane yakhe, nangokuthi nje ngidecide ukuthi mina naye sihlukane, ngixolisele. Mama ngiyakuzwa konke okushoyo, kubuhlungu. Sacela ukuthi lento ilungise ngoba ubafo sezizinto eziqalile nje kulamalanga. Sephuza kakhulu, seyabhema. Angisamazi manje. Sacela ukuthi lento yeni nilungise ngoba ngiyazama ukumtshela ukuthi nilungise lento yenu. Yena vele athi uzozuyivuyele wena. Akazi isho lutho nje kumina, sikaze nje sikhulume mina naye, kade ngagcina nokukhuluma naye. Namanje usaphuza? Nalamanje usaphuza, sezizinto eziqalile. Ngicela ukuthi nilungise lento yenu. Ngiyakuzwa bhuti, ngiyakuzwa. Ngizophinda ngimfonele kodwa siphinde sikhulume sizame ukuyilungisa. Ngizomcela ukuthi siyilungise into yethu. Ayikho. Okay, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga webhuti. Seyidropile na phone. Actually lo muntu uyakuthanda, mase ephuza edawa. Awucanga mhlawumbe uyimbangela lento yenza la.
Angazi noma mhlambe wahlukumezeka noma ingoba ethanda mina noma ingoba mhlambe ene-stress sento engayenza. Angazi. Babukeli siyanithanda and bheka ukuthi izinto ezinizenzayo azibulali yini ikusasa labanye abantu. Ngabe isinqumo ngabe ama-actions wakho osuke wathatha ngaleso sikhathi ukuthi ulimaza abantu abangaki. Siyanithanda kakhulu. Amen.